Ngicela nje ukubingelela umama mase ngenkulu inhlonipho ngibingelele emakhosini. Mase ngicela uma azichaze ukuthi ubani yindaba ela ekhaya. Mina nguMabhengu wakwaNgcobo kwaMafunza. Ukuba kwami la ekhaya ingoba kwafika inkosazane yakwaDlamini kaMahohoho eyayekade ifike cabanga kwaku-2010 mase ngizwe umlando wala ekhaya. Siyabonga kakhulu ma sele size kuthiwa ukushintsha kwezulu noma ukuhloma kwalo kukhomba ukuthi umcimbi uhambe kahle kakhulu noma kukhomba ukuthi konke kade kwenziwa kube kuhle. Siyalibona namanje siyalizwa ngathi liyacabaza, siyabona nelanga selisithekile. Kushuthi umcimbi uhambe kahle nenkosazane ijabule lapho. Uhambe kahle kakhulu ngoba ngamhla wokuqala siye entabeni kwaduma izulu okwaphuma zonke izakhiwo kwathiwa saphela entabeni. Ngamhla sonikela soshisa imbozo zethu siyomema inkosazane siyaqala umcimbi. Kwaduma izulu wonke umuntu esavula phasi lelo zulu laya emlilweni embuzini lafela kukhotha imbuzi. Emva kwalokho labalela sakala. Mase sesamba sesezwe kuthiwa usuke inkosazane emfuleni yazongamela isigodo. Babaleka bethi kushindlu kanti intuthu yenkosazane ngamela isigodo yasesiphuma entobeni koyimela. Kuze kuyi namhlanje nakwenzeka izimangaliso ngoba ngaso sonke isikhathi mesifikile namanje sithe masiza somema inkosazane bathi hlangatshezwe yinyoni zahamba zaya entabeni la sigcine khona siqale khona. Yebo siyabonga kakhulu, siyathemba ukuthi umcimbi njengoba ungezuphela namhlanje usazoqhubeka nakusasa uzoqhubeka kube impumelelo. Siyabonga kakhulu ngalesikhathi sakho. Siyabonga.